Siyathoba uNkulunkulu akulonde uphile uphuse uphumelele uPastor Ongilo ubechaza amaphupho kodwa inamba yami nginomona ngayo angifuni sisho umuntu ongekho umlandeli wechannel ongayona imember channel wakungiphathi kahle yabo ngifisa ukuthi senze kuphela umuntu oyimember channel kube kuyangamabili abo phela lo sinamba yami so 9 ka 5 tamba makuphela abantu bengangu-WhatsApp befone from 9 ka 5 tamba makuphela from Monday to Friday kuphela Saturday angifisa bengifonele Sunday angifisa bengifonele thobekile zonda no thobekile zonda licele amen baba ngicela ukubuza kuchazana iphupha umuntu ehlanya zonda licele dreamt of someone I don't know if that person uyamazi but probably uyamazi kodwa bengathi ke usephanjanelwa kumqondo ukula ngengqondo that person was a bit crazy or mad maybe as I saw sinake singakusho ukuhlanya ke sizokunikeza izimpendulo ezo4 kodwa kungaba ngaphezulu kwekushoyo 1 ngokuqondile uma kwenzeka uphupha umuntu kuba uphawu olubi uma ehlanya lokho kusho ukuthi ngenzeka lo muntu kudingeka umkhulekele kakhulu ukuze avikeleke noma aphulukiswe emoyeni emibi yabathakathi abamphonsa ngayo ukuze impilo yakhe ibe wethatha ngokukaLuka 8:29 ngokuba waya lomoya ongcolileyo ukuba ke aphume kulowo nokuba ke wayesembambe kaningi walindwa eboshwe ke ngawoza Nkosi nangamaketanga ezinyawo kepha kwathi eseqhabula izibopho waqhutshelwa idimoni ehlane okwesibili number 2 ngokujwayelekileyo uma kungenzeka uphupha umuntu kuyaba uphawu oluhle kwesinye isikhathi uma ehlanya usuku lusho kungenzeka lo muntu nje unemimoya umuntu oyembethwe imimoya okuzodingeka ukuthi asukume ayilungiswe yabo Hosea 9:7 umprofeti uyakuba njengesewula umuntu onomoya ahlanye ngenxa yobuningi bobubi bakho nangobutha obukhulu kanti kwabaseKorinte 2:11 kwabaseKorinte 2 chapter 11:23 bayizikhonzi zikaKristu na ngikhulumisa okuhlanya ngiyiso kakhulu kunabo ekukhanjeleni kakhulu kunabo nasiboshweni kaningi kunabo nasibushayeni okukhulu impela nasezingozini zokufa ngezikhali eziningi 3 kwesinye isikhathi ke uma kungenzeka uphupha umuntu kuwuphawu olungabuye lube lobe uma ehlanya osuke lukhomba ngenzeka lo muntu ubhekene nje nengcindezi ubhekene nobunzima ubhekene nezinkinga ezinkulu futhi ezingaphezulu kwamandla akhe kuyenzeka omunye umuntu ungambona ehlanya kanti lo muntu usho ukuthi une-stress une-depression une-pressure unobunzima has problems noma will face some problems Samuel yokuqala chapter 21:12 uDavide wabeka lawo mazwi enhlizweni yakhe wamesaba kakhulu Akhishi inkosi yaseGali waguquka ingqondo phambi kwabo wazenza ohlanyayo ezandleni zabo wadweba isivalweni nazamasango weshisela amatshe esilevini 4 yenzeka uma uphupha umuntu kuba uphawu lokuma ehlanya olusho ngenzeka lo muntu unamanga nenkohliso futhi ukhandla ngitsholo kwakhe Isaiah 26:18 njengohlanya oluphonsa izikhuni nemcibisholo ebulalayo unjalo ke nomuntu okhohlisa umakhelwane wakhe ethi angithi ngithinta ngentelile nje na besibheka ke lana ukuphupha umuntu engathi usewumuntu oseqala ukuhlanya ke noma uqala ukuphanyelwa ingqondo siyabona